Gwaza Mkhonto gwaza. Gwaza Mkhonto gwaza. Viva MK viva. Thatha Nxamalala thatha. Sihole Nxamalala sihole. Comrades good morning masosha kaMsholozi masosha kaNxamalala enkalo zonke South Africa ngithi nje good morning ngithi nje amandla awumkhonto eh ngizizwa nginentokozo ngoba manje umkhonto kuyakhombisa ukuthi uzongena emandleni KwaZulu-Natal kokaKhesari kubuyela kuKhesari eh jabulani ke manje malungu omkhonto uvotela kwenu umkhonto wesizwe KwaZulu-Natal eh sekuzothela ithelo manje umkhonto uzongena emandleni uphathe KwaZulu-Natal njengoba sasifise kanjalo kwasivele kuwumsebenzi omkhulu ukuthi umkhonto wesizwe uphathe KwaZulu-Natal njengamanje umkhonto uzongena Njengoba uzongena umkhonto uphathe KwaZulu-Natal, ilapho kufanele siyiprove khona ukuthi silwela abantu, simela abantu, sinothando lezwe lethu. Ngithande kakhulu imeseji nomlayelo okhishwe ubaba uNkuna ukuthi amalungu omkhonto wesizwe awaphume etshwaleni ngoba utshwala ne-uniform neregale yomkhonto wesizwe upenda isithombe esibi ebantwini emphakathini lamaphathi enziwayo kugcwala utshwala kosiwe bese kuba notshwala oh makusosha umkhonto njengoba ikhuza leya nto impela bengiyibuka yangiphatha kabi uma ngiyibuka ngithi mina izongcolisa igama lomkhonto asikwazi ukuthi sithi silwela ukuthi abantu abamnyama baphume ekuhluphekeni ne-South Africa iphume emaketangweni abagqilazi ebese si-enjoya si-celebrate ngotshwala okuyibona okubulala izwe lethu utshwala abaphuzayo abaphuze ngendlela ehloniphekile ey'ndaweni ezi-private bengayifakile i-uniform yomkhonto wesizwe injalo nje masosha hloniphane iregale hloniphane ibrand yomkhonto utshwala abuhlangani nepolitiki uphumile umlayezo ubaba unxamalala niyamazi akazwani notshwala alikho izwe labiswe utshwala awukho umuzi wakhiwe utshwala amasosha omkhonto awaphume etshwaleni iKwaZulu-Natal kufanele njengoba sizoyiphatha siyiphathe kahle hhayi ngotshwala ukuze kulungizwe kusebenze abantu abancane gwaza mkhonto gwaza.